Angikubelele ngomukele kwi-channel igama uPastor weNingi. Kuyintokozo ube ngikhulumela ngokhethekile sikhulume ngamaphupho. Ikhona ke channel kaPastor weNingi on YouTube. Ngakwazi ukuthi uyobheka khona amaphupho esuke siwenze on eTV, on Instagram ngoxolane_inokho nakhona ngakwazi ukuthi uyilandele i-account ukuze ikhule. Mina engikufisayo kakhulu ukuthi uNkulunkulu engathi angaletha ukuthula empilweni yakho kuyona yonke iminxa. Ngabe usemshadweni, esemhlanganeni, semsebenzini, isebhizinisini, la ukhona nje kade ngaba ke nokuthula okukhulu. Sikhulume ngephupho. Precious wathi abathi ke ngibingelele pastor. Ngicela kubuta kusho ukuthini ukuphupha sexoxo elikhulu sisendlini. Kodwa kube kungathi sesiyafa kwase kuvela kumfana wasithatha ngendwango, umyeni wami wasithela ngesawodi wasilahlela ke ngaphandle. Uma uphupha ubona ixoxo lemiselesele. Uphawu osuke lulubi nolusuke luvame ukubika isichitho nobuthakathi osuke buqondiswe kuwena. Kungasho ukuthi ke kumele uqaphele izithe ezifuna ke uhlukane nesithandwa sakho. Kepha ke uma ukwazile ukulibulala noma ukulixosha, kusho ukuthi uzokwazi ukunqoba nokumelana nezinhlelo zababi zokuthi uhlukane nomuntu wakho. Uma uphupha ke lana ke mhlawumbe usubona ixoxo lemiselesele eliluhlaza ke kepha lingakwethusi. Kuyaba ke uphawu osuke lusho nje ukuthi mhlobe sikusondele ukuthi uphumelele noma ukwazi ukufeza izinhloso zakho. Kwesikhathi ngasho mhlawumbe ukuthi ngase kuzalwe ingane ezihlotsheni zakho maduzane. But enye into esingayibali ukuthi uma uphupha mhlawumbe ixoxo elihlaza noma lelo selesele eliluhlaza likwethusa, sokuphawu lolubi nosusho uqaphele kunomuntu ongakuthandisisi wena futhi okudlela umona empilweni. Kanti uma uphupha mhlawumbe udla ixoxo lemiselesele, uphawu lubi nosuke lusho ukuthi bakufaka ke idliso ulele nokuthi ke bakufaka isichitho sexoxo ngaphakathi. Kungabuye kusho ukuthi impilo yakho isazokuba nzima esikhathini esizayo. Okay. Uma uphupha ubona ixoxo elikhulu sokuxwayiswa ke la ukuthi ke usazobhekana nezithiyo ezinkulu ezizokumangaza, kepha uzokwazi ukuphuma kuzona ngokuhamba kwesikhathi. Siphethe ngokuthi ke uma usuphupha ubona umuntu omunye enyathela ixoxo noma egxoba ixoxo, lolu phawu osuke lusho kuwe ukuthi qaphela kunomuntu osondele nawe ongathembekile noma ongamele umethembe. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ekubusise, uNkulunkulu ekusikelele, uNkulunkulu evule iminyango, uNkulunkulu lethe ukuthula empilweni. Amen.